Hi guys, ngiyanamukela ku-recap yethonga langomhla ka-20 March 2025. Umndeni wakaMagwaza uphatheke kabi ngokuthunjwa kukaSanele. Umakho umalo nje akekho right. Usecabanga ukuthi uBanele usemlandile. Ubona ukuthi ngaphinde asambona futhi uSanele. Umalume-ke amduduze athi nje ngeke kwenzeke lokho, silenzile nje usiko. USanele nje uzobuya ekhaya, uzobuya right. Azame-ke ukufona, afonele ama-contact akhe ukuthi amsize ukuthi athole uSanele la ekhona. Sesanjalo umndeni ube ne-meeting, bekhuluma la khona bethi mhlawumbe kumele bamnikeze uGadla lento ayifunayo. Bayisayinele contract bathathele u5 million. USine abakhumbuza ukuthi hayibo, niyazi nini ukuthi uSanele uyindoda ehlakaniphile, uzoyikhipha nje kule situation akuyona. Ngathi nina niyakhohlwa ukuthi noSanele unobuhlakani bakhe nje anabo, uzokwazi ukubuya abuye kuthina nje esaphila kahle. Wababuza-ke uSine ukuthi hayibo amaphoyisa konta wona nike nawafonela nje. Uphinde umakho umathi hayibo amaphoyisa nje akwi-payroll yabo uGadla. Ayikho nje into azoyenza lawo, useless ukufuna amaphoyisa. Thina nje into ekumele siyenze ukuyitholela thina uSanele ngokwethu, ngoba into azoyenza amaphoyisa ukuzulazula nje, angeke ezawenza umsebenzi wabo. Awawenzi nje umsebenzi wabo, asebenza nazo lezi igebengu lezi. Umndeni usahleli phansi ucubungula-ke lapho. Eyazi wadala inkinga uNomfundo ngoba iphutha lakhe lonke leli ukuthi kuze kuthathwe nje uSanele ngale ndlela le. uNtanzi usakhathazekile ngendodana yakhe uZama ngokuyivalela kwakhe ekamereni. Bamile ephambi komnyango bayazama ngqongqoza ukuthi avule umnyango. uMamFethu lokesho ukuthi nje uzofa uZama, uzobulawa indlala ngoba akaphumi la ekamereni lakhe, uvale umnyango manje. Besakhuluma kanjalo kufika umfowabo kaNtanzi acela ukukhuluma noNtanzi eceleni, ezomtshela udaba lokuthi uGadla uthathe uSanele wamthumba ngoba efuna le thenda yakaMagwaza. Hayi, aphuthumeke uNtanzi, ufuna ukuyoseva uSanele. Kwelinye icala uSanele uhleli noSipho lo osebenzela uGadla bemthuma ukudla. Uyambuza ukuthi hayi ufunda umatric yini? Athi nje uSipho hayibo umatric wani, mina isikole ngasigcina grade 10, isikole nje yakusonesa mina, kumele ngiphande ngisebenze. Enkulumeni yabo-ke kuqhamuka ukuthi uSipho usebenza imisebenzi eminingi ukuze akwazi ukuziprovidele nomndeni wakhe. uSanele-ke amnikeza ubuchule bokuthi kumele ambuze ukuthi uthandani, ngabe uthanda ukucula, ukudansa, yini akwazi ukuyenza, yini athandayo, angenza noma yini ayithandayo. Akusona isikole kuphela esingamsiza ukuthi ahamba yolo, khona ngisho ama-online courses. Asho kuSipho ukuthi yena uthanda ukukhanda ama-TV, ukhanda iy'moto. Mtshela ukuthi nje zikhona iy'kole kanjalo. Athi hayibo baba kumele mina ngiphande, isikhathi sesikole anginaso, ungitshela ngesikole. Athi sikhona nje nesa-online, ungafunda nje futhi na-online. Besakhuluma kanjalo asho ukuthi sebekhuluma ngebhola, athi ubhuti wakhe wayedlala ibhola uBanele, yena nje akadlala ibhola. Athi uSipho nami ngangawudlalela uMlazi. Kwicala lakaNdlovu uLungelo ugcine eshayisa imoto, wahamba wayomlanda ubhuti wakhe omdala. Ubaba wakhe usithi nje uzoxoshwa esikoleni ngale ndlela ayiphathe ngayo, cishe walimeza abantu. Akhulume nabo ubhuti wakhe omdala athi nje akekho umuntu ongawenza amaphutha, thina singodladla siyaxolelana. Abamaxolele uLungelo ngeke aze aphinde lokhu, naye nje esamncane wewenza amaphutha. Baba, iyona nto-ke leyo-ke bengiyibalekele, iyona nto-ke leyo bengingafuni ukuthi iyenzeke kumfowenu, isiyenzeka manje. Aqhubeke ubhuti omdala amdefende athi nje nami ngawenza amaphutha, kodwa manje ngimdala ngiyindoda eqotho, nani nimxoleleni aphindele eThekwini ayofunda. Umndeni wakaMagwaza une-meeting noGadla
ugadla nje uyifunele i-contract yakhe ukuzobheka ukuthi bayisayinile yini. Uma bengayisayinile-ke ayikho into ezokhuluma, uSanele ngeke aphile. Makhomela athi nje ayikho contract engizosayina la ngingazi ukuthi umfana wami uyaphila yini. Hayi, ugadla athatha ifoni efonela uSipho athi nje awungikhulumise noSanele. uSanele athathe ifoni, uSanele avele nje abhabaze ilocation ukwazi ukuyithola ngokuthi abe nalezi ngxoxo abe nazo ngoSipho, usebenzisa ubuhlakani bakhe naye bokuba book-smart ukuthi athole ukuthi ukephi. Hhayi-ke phuthuma umndeni uthi ufonela amaphoyisa. Hhayi, leso sikhathi leyo kuphume bathi baya kuleyo location ngoba la sebeyazi athi malume nje amaphoyisana asihambeni siyomfuna usinikile uSanele location, asihambe siye la khona manje ngoba njengoba esuka la ugadla useyazi ukuthi uSanele siyamazi ukuthi ukephi nendawo. Baphume-ke bephuthuma beye kule location uSanele ayishilo. Angunomfundo nephepha lakhe akaziphephethe ikosi. Angimazi umuntu oyiphephetha kanje. Wazi iphephetha ilandela ngemuva. Ulungele ukhuluma nomngane wakhe efonini umtshela nje ukuthi ejele kunjani, nabantu aba-hopeless, indawo ebhidayo. Esho kodwa uthi hayi bo, into ey'ncane lezi ngizobuyela eThekwini ngikhulumelile mina ubhuti. Uthi uyamlingisela uthi ubungamuzwa ngebhesi ethi nje thina kodladla siyabumbana siyaxolelana, kanti akazi ukuthi uyamuzwa ubhuti wakhe njengoba ekhuluma kanje ebhisi emlingisela. Usiziwe kodwa asasebenzisa la mahlaya akhe, le nto ekade emphuza ngayo ubabakhe ethi nje usukwenza amahlaya ngisho esesikhathini esibucayi kanje ngoba ngesikhathi ebuya ephuma umlando ubhuti wakhe ngemoto wenza amahlaya athi nje hayi bo, ningathuki niyangibona nje ngiyaphila futhi nje akulimalanga muntu. Untanzi-ke uyagijima uyokhipha uSanele la athunjwe khona ugadla. Uma efika lapho ufika sebeyaqoqa bazama ukubalekela amaphoyisa. Asho kahle nje efike nabafana bakhe bephethe iy'bhamu athi nje ngeke kwenzeke lokho ngisaphila, ngeke nje umthathe lo mfana kaMagwaza. Athi ngifuna ukuxolisa kuwena Sanele, kodwa nje wazi ukuthi kusakhona mina, akekho umuntu oyodlalela emndenini wakaMagwaza, akekho oyodlalela kuwena ndodana. Hhayi, bozozenza ubaba wakaMagwaza untanzi esezokhipha uSanele laphaya kugadla. Angazi noma wenziwa isazela noma kwenzenjani, kodwa hhayi akabambeki. Uzama kweli cala, uzama ukuzibulala, uphuza amaphilisi. Uyafa i-depression. Phelela lapho i-recap yeThonga. Please don't forget to like, comment, share and subscribe. Thank you. See you on the next one.